ngithatha lethuba ngenhlonipho ukuba ngihloniphe leli khaya sikulona apostoli wakulendlu ngihlonipha abagqugquzeli bale nkonzo esihlanganisile the matters of faith ngihlonipha abafundisi abakhona bazane bonke abakhona ngegama lenkosi uJesu amen. Sibonga uNkulunkulu osinikezele ithuba namhlanje sibe khona la sizofakaza ngayo. I want to also appreciate my good brother and a friend ubaba umpostoli ohloniphekile ngicela nimshayele izandla umpostoli. Inesifiso sokuthi nginibambezeli. We are going to take a very serious discussion and we are going to establish it from the records of the Hebrews chapter number 4 verses number 2. Hebrews chapter number 4. I want us to deal with verses number 2 and then after let's see about how far can we go. Ngiyacela lo efunda aphinde asifunde kodwa ngabe samemeza ukuthi afunde nje kahle njalo umatata Jesus. Yes. Kuma Hebrew chapter 4 verse 2. Verse 2. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa. Uma sisawuthweshisa volume. Yes. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa. Sisi awuphinde wehlise futhi volume. Okay. Ngokuba phela nathi ngokuba phela nathi sashunyayezwa. Yes. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa. Awuphinde uzama ukugcina ngokuba phela nathi. Ngokuba phela nathi. Animsheleni izandla. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa. Yes. Ivangeli njengabo. Yes. Kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona. Lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Because my boss is ukufunda kwesizayo amen. Ngicela nje ukubeka ama-point amabili ambalwa kule nkonzo sikuyona bese ngihlala phansi. Le verse esifundayo lithi ngokuba sashunyayezwa ivangeli. Bese kuthiwa ivangeli esalishunyayezwa kwaba yizwi. Bese kuthiwa lelizwe esishunyayezwe lona nake lashunyayezwa nabanye. Uma sebeshunyayeziwe abanye kwatholakala ukuthi it is not giving them results. It is not profiting them. Itholakala lingabasebenzeli. And then upon that, bese umbhalo wencwadi uma kubonakala ukuthi nanti lingasebenzi base beyo-check ukuthi what would be the reason for the word ukuthi lingasebenzi. Ithi-ke i-report bathola ukuthi uma izwi lishunyayelwa abanye balizwa ngamadlebe abanye balizwa ngokukholwa. Mangiphinde leso statement kuthiwa kwashunyayelwa ivangeli, the gospel was preached unto us. Kuthiwa ekugcineni kwase kucheckwa imiphumela kwatholakala ukuthi khona abanemiphumela emihle kuleli vangeli elishunyayeliwe khona abangenayo. Kwase kubhekwa kulabo abangenayo imiphumela emihle. Kwase kuthiwa hayi cha sekutholakele ukuthi isizathu sokuthi lelizwe lingabasebenzeli ukuthi ngesikhathi belizwa abazange balihlanganisa ngokukholwa.
So the statement sithi izilashwelwa abanye balizwa ngamadlebe abanye balizwa ngokhola. Imphumelo nayo ikhomba ukuthi leli lizwe lishunyelwa la kuliswe ngani. Mangiphinde imphumelo nayo empilweni emva kokuthi usowushunyeziwe ikhomba ukuthi izwi olizwile ulizwe ngantoni, whether ulizwe ngamadlebe noma ulizwe ngokhola, because indlela ozwe ngayo izokunikeza imphumela esandleni. Uma uzwa ngamadlebe uzolazi kodwa kungashintshi lutho on your side. Uma uzwa ngokholo uzolazi kushintsha impilo yakho. Wathana amen bazalwane. Amen. Mangiphinde nje ngoba ngifuna ngisheshe ngedlule until you are on the same side. Lonke izwi kaNkulunkulu eliza liza liqukethe imphumela, it carries results. Amen. Uma izwi liphuma ufake kulona the ability to profit you. Manje izwi lithunyelwa. Isaiah 54 uthi linjalo izwi lami eliphuma emlomeni wami alibuyele emuva lampatha. Ushudliza it carries profit. Kuthiwa ke mali liphuma nje lelizwi la liyakhona sebeyazi ukuthi liyokwenza umsebenzi. Wathana amen bazalwane. Amen. Manje ngifisa ukuthulisa le keyboard manje mayithula igenerator izombangela umsindo. Mina keyboard yawo ehlisa umoya abanye abaphakamisa mina wami isithuna sami sishona phansi makukhala keyboard emshumayela. Ake uthi uyithulisa kancane esibona. Unongibekisela igenerator. Ake ngiphinde. Uma izwi liphuma it carries the ability to profit you. Ukuzuza kwakho usezwini. Kodwa akukho automatic ukuthi uzuze kulona. Lifuna ulihlangabeze ngokuligunyaza ngokholo. Yes, is the statement. Uma izwi kaNkulunkulu liphuma liza kuwena lithwele amandla okukuzuzisa. Kodwa akukho automatic ukuthi uzuze ezwini. Ngoba i-expectation ukuthi maliza ululukholo. Bese kuthi ukholo lube isigunyazi, it authorizes the way that it benefits you. Kusho ukuthi uma izwi liza wonke umuntu oshintshayo okhiphile ukholo ngesikhathi kuza izwi. Bese ukholo luthi ezwini ngenze kibe njalo. Amen. Angifuni ukuhamba kakhulu until we are on the same side. Uma nje ngiyabona njengoba manje sishumayela namhlanje lelanga lonke ozozwa izwi kufanele mawuphuma la kube khona into eshintshayo. Kodwa izoshintsha ukuthi kukhona sishumayela. Izoshintsha ukuthi ukholiwe yini izwi oshunyezwe lo. Amen. Amen. Angenze isibonelo uJesu ngoku kwa Genesis 3:15 ngoku ka John 3:15 kuthiwa wasifela sonke ukuze sisindiswe. Kodwa kwafaka icondition ukuthi le nsindisa ikho automatic noma esifele sonke. Usindo ukholwa wuwe noma esifele sonke kodwa kusindo ukholwe wuwe. Amen bazalwane bami. Insindisi yethu sonke. uJesu wasifela sonke. Ongakholwa ophuza amatshwala wenza yonke into sonke safela. But icondition yokusindiswa ithi umkholweke lo wakufela. Then upon that you are saved. It's not automatic. So ukholo koluba i requirement ekwenza u-access that which the word is able to do. Amen. Esikhathi ngisafunda esikoleni ngangifuna ukuthisha. Ngahlangana nezinkinga ngicela sengumakhe mina nginezincwadi zokwakha umuzi wakha ngiqedile ukuleza isikhiwo hayi ngoba ngafunda umalume wami cha la esikoleni
manje la career amabili ave udinga uqaphela mawukwenza ileyo kuba uthisha nayo ayifuni ufabele kanti abantu abasezwe naleyo kwakhe ayifuni uvele ubeke nesitini kanti soyakho manje ke njengoba ngikhuluma yanilanda ngifuna nize la ngikhona before ama-point engizowabeka u-3 after this astrong adlula leli manje ngeke ngidlule leli singazwananga. I'm saying umizwi like lafika, the expectation is that you must profit from the word. How do we know what you have profited from the word? By the change of your life. Uma impilo yakho ishintsha sesiyazi ukuthi izwe lifike kuwena ukholiwe. Amen. Amen. Khona umehluko phakathi kokulazi ulikhole nokulazi. Awakenze kulazi kodwa lingakwenzeli lutho. Amen. Amen. Ngithi khona uthola ukuthi umuntu ngelizwi yalazi lokho uzalithule kodwa lishintsha ngempilo yakhe. Amen. Bese kuba khona olazi walikholo liguqula ubomi bakhe. Amen. Ukholo lungena emazwini liyokopolota into liyothatha into. So umizwi likhulunywa ntana sikhaya ngizokusiza namhlanje umizwi likhulunywa ungajobi kanti awakakhola ngoba uzojoba ubuyele in the same state uzawumemeza ubuyele in the same state uzokhala ubuyele in the same state because i-effect yezwi empilweni yakho ivela ngokulikholwa. Amen. Uma like lakhulunywa walizwa wangalikholwa alikwenzeli lutho ufanalo ukula nalo ulahleka nalo uduka nalo because into eshintsha ubomi bakho ukulizwa ulikholwa. Manje la sifunda khona kuthiwa balizwa izwi kodwa la ngabenzeli lutho. Le statement esibhalwe la abafundisi bami submit that this is a concern from the right. Lo sibhalela la ukhathazekile ngento yake yenzeka ukuthi kukhona abahlangana nezwi likaNkulunkulu impilo yabo yangashintshi. So kwase kumbiza ukuthi akatadisha ukuthi kungenzeka yini. I think iconcern yakhe isuke ekuthaneni the same word lake lathunyelwa emhlabeni omnyama kwathiwa akube khona ukukhanya wakhanya umhlaba wakhanya ilanga lingekho wakhanya izinyanga inkanyezi nenyanga kungekho wakhanya umhlaba uthunyelwe lelizwi and this light was able to become the light of the world in the absence of the sun. Manje babuka the force that this word carries ukuthi lelizwi lathunywa nje lathuwa kwathiwa khanya kwavele akwazi ukuthi kwakhanye kuvela kodwa kwakhanya. Manje buka lelizwi ukuthi ke lathathwa lathunyela kumuntu. The expectation was that umuntu uzoresponda njengoba kwaresponda umhlaba mhla kufikiswe kuwona. Manje ba concerned ukuthi this word came and men did not change. Let me try and put it the other way. Uma esibhalela nobaba la i-concern yakhe is that lelizwi lake lathunyelwa esihlahleni somkhiwane. Isihlahla somkhiwane siphilile nomhlabathi esikuwona uphila. Kwathiwa ngabe kusadla umuntu kusho uJesu esihlahleni. Bese ithe incwadi engcwele ngathi sasa ekseni isihlahla sase somile kusuka ezimpandeni dried out from the roots. Ubuyela imperiod yokuthi uma lesihlahla besobuna bekudinga kushintsha isizini. Uma besobuna bekudinga kushintsha umhlabathi. But season has not changed. The soil is still the same soil. Kwakhulunywa lelizwe esihlahleni. Ngakusasa in the morning isihlahla sase sithatha shape yalokusho. Oh, I wish I could preach to somebody who can hear me. I know man khona nonke. Ngize neclass eli strong kakhulu. Manje angifuni ukulahla. I'm saying isihlahla sathi ngiyanqaba ukuthi ilanga liphume ingafani nalokusho. Ngoba uthi umbhalo wencwadi uPetro wathi buka isihlahla osiqale kisile phezulu. Namhlanje ekseni sesinjengokusho kwakho.
Isihlahla. Manje kuthiwa the same word lake lathunyelwa ebomini besihlahla sashintsha isihlahla lathunyelwa kumuntu wangakunalutho. This is a concern. Le ukukhathazeka njengoba isubhalela incwadi yamaHebheru ukuthi how is it possible ukuthi izwi lingeza kumuntu libuye lilambathe kube kuthiwe la alibuye lilambathe. Angithi lo sibhalela la understand the weight of the weight. Uyalazi ukuthi lizwi liforce namandla kangakanani. Ngikona zaba uqonda izwi ukuthi liforce enamandla. Angithi umbukile uJoshua lo sibhalela la ukuthi uJoshua wakwalithumela lelizwe langeni wathi langa yima. Watshela inyanga the moon wathi yima lapha esigodini and the record said it stood still kwamantseni. Kwama kumiswe ilelizwe kuthiwa lelizwe lake labamba movement of the cosmos labamba umnyakazo womhlaba kwama umhlaba kuthiwa the same word lathunyelwa kumuntu labuya lingenzanga lutho. This is a concern that the writer is saying to us ukuthi sikhathazekile kunabantu abahlangene nezwi kodwa baqhubeka bafana. That's a concern of the writer here. Angithi uyabuka lelizwi ukuthi lake lathunyelwa umprofeti watshela ilanga watshela imvulu wathi awusesukunetha and ama record at for 3.5 years lelizwi lahamba la emafini lakhongozela kanje lathi noma amafa ngagcwala kodwa imvula wazoyitetela lelizwi labamba amafa lathathwa lelizwi lathunyelwa kumkhize labuya lifana. This is the concern of the writer where the word has been failed. Alihluleka ngalona lihlulekisiwe. Manje kuyobuzwa kuthiwa yini enamandla kangaka ukuthi ngahlulekisa izwi kwathiwa ungakhona. Kuthiwa lafika bona base bengalamukeli ngokhona lase lingabazuzisi. Kuthiwa ke ngamamazi lelizwi noma linamandla kangakanani meke lahlangana neunbelief it is resisted. And I must just say in passing, that is not the only concern I note. I also note the statement of Christ. He came to his city. Shumaeza usaqala uthandazela abantu. Ithi incwadi engcwele mayibhize thandaza. Esathandazela abantu amangazo ukuthi abaphili. Uphila kwaphethwe amakhanda nezibhoko. Kodwa who came with serious issues. Akwenzeka imangaliso. At that concern yokuthi uJesu uhluleka ukuphilisa ebengala avusile uLazaro. Uhluleka ukuphilisa ngala uhambe phezulu kolwandle olubovu. Ngala uhluleka ukuphilisa uJesu uhluleka ukuphilisa ngala uJesu ngala wandisile ufishi nesinku. Uma si concern about that bese umbhala qhamuka athi wamangazwa ukungakholwa kwabo. Kusho ukuthi ungakholwa is able to resist the almightiness of God kuba ngathi akanawo amandla enawo. I'm saying I can move to my 2 points because I'm saying a point nje lele ngifuna sibone which is my introduction is that ukholo luba isizathu sokuthi uzuze ezwini lenkosi. So noma izwi lingakhona uma ukholo lungekho ufanayo. Yahleka nalo udukana. So then faith becomes a requirement if this word is going to work for you. Ngicela ngifundele iverse. Luke chapter number 1 verses number 38. Luke chapter number 1 verses number 38. Luke chapter 1 verse 38. uMaria wathi bheka ngincekukazi yenkosi akube kimi njengezwi lakho ingelosi yambuka kuyo. Ngicela nje sibuke naso story kufika ingelosi kuMaria ifika nelizwi
ithi ingelosi Maria uzokhulelwa. uMaria uyayichazela ingelosi ukuthi iprocess yokukhulelwa ihamba kanjani. Umuntu uthola indoda bese eyakhulelwa. Ingelosi ithi lo Maria uzohamba ngomoya. Umoya kaNkulunkulu shall come upon you, and the thing that you shall conceive is the holy thing. Lokhu ke umoya kaNkulunkulu uzohlela phezu kwakho. Le nto zoyimumatha esibelethweni yakuthiwa into engcwele. Bese uMaria aphendula ngamazwi athi ngincikazi yenkosi makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Ufuna sibuke leso statement. uMaria ngokwazi kwakhe okuyiqiniso ukuthi umuntu mayezokhulelwa ufuna athole indoda. Ingelosi imfikela nenye version ithi cha noma indoda ingekho uma kufika izwi kuyakhuleleka. So uMaria mangazwe ilento ukuthi lo ungelosi lo uthi njengoba efike nalelizwi sekuyona imbewu. Njengoba mina ngazi ukuthi imbewu iphuma endodeni. Manje njengoba lengelosi ifika nalelizwi sekuyona imbewu. Bese uMaria athi engelosini akube kimi njengokusho kwamazwi. Ngifuna si-analyze so statement. Le statement sithi lento oyishilo sengiyayazi kodwa sengicela ukuba yiyona. Njengoba sokungichazelile ukuthi kuyenzeka umuntu akhulelwe ngaphandle kwendoda. Ingelosi yathi yamchazela. Uthi Maria njengoba sokungichazelile ngicela ukuba njalo ke. Basabana. Ampini. Ingelosi yamchazela ukuthi ungakhulelwa la. Ngaphandle kwendoda. Umoya kaNkulunkulu uzohlala phezu kwakho and uzokhulelwa. Uthi Maria, this information is too good. Let me become. Lwathi ukholo ungahlali wazi ungenjalo. Cabanga nje uMaria uyahamba exoxa ethi ungakhulelwa ngomoya. Ungakhulelwa ngomoya engakhulelwanga. uMaria wathi le information is too good. Ukuthi kunembewu efika ngezwi igcwala isisu. Wasethi ngifuna ukuba isibonelo salokusho. Makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Ukholo kwelunjalo liyanqaba ukuthi ulazi ungabi njalo. Abazalwane. Isikhathi sami sincane manje ngicela ningizwe kaningi. Ngithi mina ukholo aluvumi ukuthi wazi kodwa ungabi njalo. Luthi ukholo uma kuyiqiniso lokhu angibe njalo. Ukholo alifuna uhlale namavesi owakremile ongesiwona. Alifuna uwacule kanti akusiwona. Alifuna wazi kanti lona lethu ukholo usuyakwazi lokho ukuthi wena yebo lithi akube njalo. Ukholo iforce efuna izwi mase lifikile kuwena ube njalo ngalo. Lento uMaria itshela ingelosi missed ukuthi uzokhulelwa. And then John 1:14 bese ethi uma iqeda uMaria nje ukuthi akubeke injongo amazwi bese ethi John 1:14 and the word became flesh. Bese ethi izwi laba inyama. So phakathi kokuthi ibizwi libe inyama lisuke ebuzwini bayo ukhona ukholo likaMaria oluthi angabe kusaqhubeka kube yizwa akube inyama kimi. uJesu angaba ngeke uMaria akakholwanga. Lo Jesu simshumayelayo ukholo likaMaria. Nalahleka. Mina lo Jesu simshumayelayo ukholo likaMaria owakholwa ukuthi indoda ingekho kodwa ngakhulelwa. Waze wenza ideclaration wathi akube kimi njengokusho kwamazwi akho. Amen. Bothana manje bazabami. Ukholo nje luthi maye kwafika amazwi angibe njalo. Athekho kunye ukholo luthi lamazwi lawa yiqiniso. Therefore angahlali ngwazi angibe njengoba sekushiwo. Amen. Nayi phela into thina abantu bakamoya thina esindiswe siyilahla khona siwazi wonke. Bese kusala ukholo ukuthi sibe njalo. Azi noma ngaphinda in statement sami ngithi mina mongafika nje kahle umuntu anifice nihlangene kahle nina abasindisiwe nabavutha kumoya bakhuluma ngesilimi alikhive seningalazi. Kodwa ifiwe niwona.
ngiyolenda yesihlahla ngiphinde uzese kahle ngithi mina mawafika laba abasinsiwa abagcwele umoya kaNkulunkulu yonke lento elotshwe la abayikremile nabayazi imbalo abayiyo because they think ukuyisho ikona okuzobenza babe njalo they think ukuyizwa ikona okuzobenza babe njalo kanti imiphumela yalo ilahlelwe okholweni. So when there's no faith ungawazi wonke kodwa ngeke kube njalo ngoba ukholo lwagunyazayo makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Wathana members abami. Let's take it further. Ngifulele lapha ku ubando. John 2 verse 5. In verse 13. John 2 verse 5. John 2 verse 5. Wathi unina ezincekwini niyakuphi nayikuphi akusho kini anokwenza. La kunenkinga lana la kunenkinga bazona bami inkinga esekuthaneni sisemshadweni sekusuka uvele kuphela iwayini mali phela iwayini sekusuka umama uya kundodana uJesu uthi kuyena sekunenkinga la semvele kwaphela iwayini asitshela ukuthi yini emusa kuyena ngicela ngibenize eclassini asitshela ukuthi yini emusa kuyena uMaria ukuthi ayothi iwayini nomshado walekhaya akunanto yokwenza noJesu uthi iBhayibheli he came as a guest, invited guest to this wedding. Uma kuphela umshado abuye umama aye kundodana athi sekunenkinga la kuphelile iwayini bese athi uJesu esho uma wakhe athi sifazane ungene ngaphi okwami ikhona bazaba and the statement mawusizwa akufanele ngabe indodana isho njalo kunini. So the statement yawubona ukuthi lesi befanele lezi concern ukuthi ukhuluma kanjani noma wakhe and ngibheka umama ukuthi respond kule statement sandodana so ukuthi mama ungene ngapho wami umama instead of responding to that angarespondi kundodana instead respond ezincekweni athi kulezi nceke noma yini ayisho annoyance. The statement is noma yini ayisho see in twofold. Oqala sithi ningalahlekelwa ilokho azokusho nisazama ukuanalyze lokho akusho kimi. Just. Uthi Jesu nayi ngicela siqale kanjani. Nizoluke ni analyze ukuthi ukhuluma kanjani noma wakhe. Yabona. Jesu ngibona ukuthi nizoluke nje lo khuluma kanjani uma wakhe lo phela bengeke avela athi uma wakhe sifazane ama translation athi mfazi ungene ngaphi kokwami. So izinceke should have been concerned uthi uje uMaria wathi let me give you a counsel. His style of talking is normal. Ngoba njengoba nje ekhulume kanje mina nani gemini sense. Oh mangoduka. Athi la ngibeka inkinga ukuthi sinenkinga yewayini. Kunothi address indaba yewayini uvela nje ukhuluma as if ukhuluma ne-strange. Uthi Maria yabona le nto iyalungana angitshele nabo ukuthi asihambi in the same level. Sama ngokulayini noma yini ayisho annoyance. Uthi Maria hlulani kule nto ayisho kimi. Nami sengidlulile kuyona njengoba ngithi kunina noma yini ayisho. So lo noma yini amusho kimi nani usazosho kimi. Uthe banganakile wathi thathana amanzi. Niwafake emabhakedeni okuwasha. Okuwasha izandla. Manje lapha makudliwa bekwasha izandla ngesinyawo. Wathatha namanzi niwafake. La kunenkinga kuphela iwayini, akuphelanga amanzi okuhlamba izandla.
La into yenzakalile kuphele wine. So uma uzosenzela umlingo wewine uzofanele size nezitsha zewine. Kwasho ukuthi uMaria ubese banikezile i-counsel ukuthi akahambi la sihamba khona. Unendlela yakhe. Manje ke uthi ke uMaria lalani ke noma yini ayishona leyo niyenze. Noma yini. Uthi kuyofanele nenze kanje. You might not understand it. Mathiwa analyzing lento ayisho izonibhida kwanina. I'm sure. Kodwa ngiyaniluleka. Umangaliso uzophuma kulento. Ngamanye amazwi uthi uMaria yenzani kanje. Never apply mind here in what is going to say. Apply faith. Ningafaki inqondo yenu kulento azoyisho. Fakani ukholo ngoba umangaliso uzophuma la. Wathi benganakile wathi fakana amanzi ezitsheni zokuhlala. Washo uMaria usebathiphisile ukuthi awubuzi. Awubonisani naye meke washa ngibonisana. Ngoba lento eyasokholweni. You must come to a higher dimension. Ngifundela iverse kuHebrews 11. Then is verses number 3. Lit by faith we understand. There is a higher understanding that suspends the understanding of the intellect. Uthi ke noma yini ayisho uthi uzane eqondeni kokhona ukuthi lento ayisho even nikhoda asenzeni yona. Leli iBhayibheli base bethatha amanzi bawafaka. Mabe wafaka wasethi bona okay wahambiseni ke manje ubaba lo wayini. Ubahambisa amanzi. Ubaba me testa amanzi abayiwa. Ubaba lo uphathi wayini ubame. Mathi uthi uyatesta amanzi abayiwa. Uma besuka nje kuJesu babephethe amanzi. Mabesuka kuJesu babephethe amanzi. Kwasho ukuthi inhlabo is unwavering. Ukholo lwabansanyakaziseni. Sitshelwe uMaria ukuthi noma yini. That's what faith will do for you. Ukholo alifuna ukutesta ukuthi kuyenzeka noma kwenzakani. Ukholo alifuna ukulunguza kuyashintsha noma kushintsha. Ufuna ukholo lumethaleni uthe. Ukholo lufuna ukuma phezulu kokusho bathi noma kuyashintsha noma kushintsha ushintsho. Noma yini ayisho. Ukholo lobamba ukusho kwakhe. Bese luthi imphumela izophuma la. Uthi uyabheka there are no signs for possibilities. Bese umuyisela amehlo ezwini. Bese luthi ukholo all things are possible. Uthi aphakamisa amehlo, the environment is not conducive. Mawulibuyisela ukholo ezwini luthi i-conduciveness izophuma kula mazwi. Ukholo lume ekuthaneni uthe. Now the challenge is that last if they call the same word was preached